ukuthi uNkulunkulu asuke uJesu ukuthi sekayanunga izulu sethu. uJesu uyanuka ama-serial killer kukuye, ama-rapist, abarepha abantwana, abarepha abogogo, abaqolayo, abagijimisi, abangayiphathanga kahle, yonke into iphezu koJesu. Igebengu zonke ikhona ongazazi emhlabeni konke kuphezu kwakhe. And now we know ukuthi uNkulunkulu akahlali la kungcole khona. Melenzeni uNkulunkulu menasuke kuze kugcwalise kumbhalo. Yes. Ngicela ntathu nami ngizwana zami. Ngizwana. Now uJesu uma uNkulunkulu esuka into engakaze yenzeke empilweni yakhe leyo. From esesezulwini engekafiki emhlabeni engekanika umzimba lokho enoNkulunkulu bemunye. Akazi uNkulunkulu in one instant asuke kuJesu. Now ngokwami nje angazi next ngeimoto ngiyacabanga when a car is in motion ihamba 100 which way wenzeke kunyamala kupetrol ne-oil i-hydraulic ihambi kumoshini imoto efreeway uzokwenzakala ngani imoto izosha izoba right off izosha. Now uJesu naye ukuleso simo leso ukuthi uhlukana nobaba akusona isimo asilula sokuhlukana nempilo yakho. Mhlawumbe thina singacabanga ukuthi uJesu into emkhalisayo bangaka ukuthi uNkulunkulu mshiyile imbobo abamboboza zona. Mhlawumbe singacabanga ukuthi when he was whipped, that is uNkulunkulu a whip iswebu kunento efakwayo phambili, a sharp object, ukuthi uma bemshaya bebuyisa uqebu inyama. Hayi ke naleyo pain leyo yameva asiye emkhalisayo ngoba ubuhlungu kakhulu akudlula lokho okwenzakalayo isivumelwano asenza noNkulunkulu nokushiwa uNkulunkulu uma seGetsemane ethi baba lesisitya masedlule. He made an agreement because he sacrificed to be the atonement yet. And now uma eseGetsemane he went through another agony. Ubuhlungu ngenxa yethu, ubuhlungu la khona uthe bekhuleka ithukuthuku zahlangana negazi ekhuleka ecela uNkulunkulu. Mangiveze lokho ebazalwane, mangiveze lokho ngihlala phansi. uJesu uma esesiphambanweni nakho bazalwane, labantu ebekade babethelwa nabo eGolgotha bekuyindawo yohlazo eGolgotha, bekula khona uhlaziswa khona abantu eGolgotha. Now uJesu was in his senses until the end. Senses wakhe kuthiwa uma abantu bebethelwa lapha esiphambanweni akuthi kuyoshonilanga noma umphefumulo uzophuma uphume besaphilile ngisho kahle ngala ekhanda. Uthi bezeshona noma bezofa uthi bafake thukana inhlamba. But there's one person who died very saint ekhanda uJesu igama lakhe, because in order wakwazi ukulandelisa amazwi ayisikhombisa though engaka
abasazazi namagama nawuthambuza akalazi igama lakhe ukhuluma le but only Jesus Christ. Yes. Now the only man owakhonjwa ngazulu. Cabanga wakho mntwana. Cabanga wakho omthandayo mbona. Engenzanga nithi omazi ukuthi he is a saint or she is a saint. Kwenzeke lokho kuye. What would you do? Uzozwa kanjani? Ilokho kufuna njani Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Siyabingelela abazalwane. Ngiyabingelela Mtimande nomama namabhishobhu bonke nabaholi egameni likaJesu. Ama-overseer wonke ngiyabingelela egameni likaJesu. Nabafuthi nabodadewethu nabomama ngiyabingelela egameni likaJesu. Siyabonga abazalwane ukuthola leli thuba. Bazofundela nje egameni likaJesu. Amen. Siyafunda uJohn chapter number 19 verse 28 and 29. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomini kwabekiwe khona isitsha sigcwele uviniga. Khona bathoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisophi baliyisa emlonyeni wakhe. Emva kwalokho Jobo emva kwalokho yabona mayithi emva kwalokho usho eseshini ukuthi bathethelele wakhuluma zonke izinto wathi baba ushiyelele waqala uhambisa umama emisa udodana. uJohn uma ungamnothisa nje uyathanda ukuthi aqale emuva lapha uthi emva kwalokho ebesithi ke emva kwalokho ebesithi uJesu ekwazi engicela ukuhamba nayo kahle le ncwadi ithi ke emva kwalokho uJesu ekwazi ngoba enye yento eyingozi lena kubazalwane uma bengamakholwa yokuswela ulwazi. Yabona bafika isikhathi sobunzima empilweni yakho waswela ulwazi. Bazalwane uthi uJesu uthi uma ekhuluma umbhalo uthi bayabhubha ngoba baswele. Ithi ke laba ke uJesu ekwazi noma ngabe uNkulunkulu usemshile kodwa lento yokwazi umbhalo uthi ke ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe umbhalo ugcwalisekile ngoba umele ukuthi umzalwane maezwe ngatushiwe kodwa umbhalo ungasuki umbhalo. Bebona into eyaba nenkinga kwaba nenkinga ideni uma kufika inyoka yafika ku-Eva yafika nakwadawo washo ukuthi uzame ngawonke amandla okususa umbhalo ngoba uma kusuka umbhalo kusuka uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuthi umbhalo ugcwalisekile. Umbhalo ugcwalisekile. Ngamanye amazwi uJesu malithi umbhalo ugcwalisekile kusho ukuthi uyazi ukuthi into yonke aseyenzile isigcwalisekile. Kusho ukuthi uyazi ukuthi iprofeto zonke zaprofeta ngaye seyigcwalisekile ngoba fanele wazi ngempilo yakho uma isimo sinzima. Yini ezokwenza wazi ngempilo yakho isimo sinzima? Umbhalo. Esekwazi ukuthi abaprofeti bashilo ngayo bethi wahlatshwa njengemvu wahanjiswa njengemvu iso kakhulu bayo athi ke ngemvimbo athi thina saphiliswa. Ekwazi lokho ukuthi
inkinga ngoba ukulahla umbhalo wenza ukuthi makufika inkinga uye kuma-foreign gods uye kuNkulunkulu ongesibona ngoba ulahle umbhalo. Izolo kufanele izolo zahlele kuJesu. Athi yesho uMabukhobodo izolo kwafanele zahlele kuJesu. Kwafanele izolo zahlele kuJesu. Uthi uPaul mayikhuluma uPaul ekhuluma kwabaseKorinte besibili isahluko ngesika 5 ivesi ya 17. Ithi ke lo wenziwa isono owenziwa uJesu akasisona isono. Uthi awubazalwane hambani namphela. uJesu akasisona isono kodwa wenziwa isono. Yini eyenza ukuthi enziwe isono? Wenzelwa ngenxa yethu. Abese mayikhuleka uthole phala athi ukuze kuye nathi senziwe. Kusho ukuthi fanele kuqale kwenziwe yena abese kuza kithi kwenziwa thina. Ukuze yini yenza ukuthi thina senziwe? Ukuze sibe kulunga phambi kwakhe. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Konke lokho kufanele kwenzeke kuJesu. Uthi ngomili abanga kuzokuba umuntu onjengoJesu. Yabona uzothola umlando wakho uJesu kuyele emuva. Mawuzofunda kuJohn chapter 1 verse 1. Besimbheke ukuthi kanti ubani uJesu. Mawuzofunda kuJohn chapter 1 verse 1. Ithi ekuqaleni wayekhona uLizwi. Ithi uLizwi wayenguNkulunkulu. uLizwi wayenguNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Kusho ukuthi njengoba yenzeka manje esiphambanweni wayenguNkulunkulu. Kusho ukuthi lento yakhe ngamanye amazwi lento yokuthi esiphambanweni kwenziwe zonke lezi zinto kuye zazingamshintsha ukuba uNkulunkulu. Noma eshawa kodwa lento engamshintsha ukuba uNkulunkulu kodwa wayezoqeda umsebenzi nje awuzele. Wasusi izono zami waflathi John chapter number 1 verse 14 besithi ithi ekuqaleni wayekhona uLizwi mawufika ku1 ithi wayenguNkulunkulu besithi wayenguNkulunkulu. Mawusufunda ku verse 3 abesethi akukho ophilayo okungavelanga ngaye. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ufika kuJesu awukwazi umthanda awuqadini ngaye mawusambeka kubaprofeti. Awamazi kahle uJesu mawusambeka usambeka kodwa uNkulunkulu. Maye uNkulunkulu wadala konke wavela ngaye. Abeselithi ke ku verse 14 kuyo uJohn abesithi ke uLizwi waba inyama. Besethi wabonakala phakathi kwethu uLizwi eyinyama. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uJesu uNkulunkulu 100%. Aphinde abe umuntu ngokuphelele. Awakelithi amen baba. uJesu bembamba bemshaya behamba naye bemisa esiphambanweni. Kunalapho abantu bamfaka khona endaweni ekuthiwa kusenqabeni. Babethatha ikalvasi babemshaya ngayo uma ibuye emzimbeni yayibuye nenyama. Abanye bemshaya ngempama bemhlephula ngabona isilevu behlephula isilevu. Abanye bambamba bamfaka umqhele wameva. Abanye bemkhafulela ngabathe. Wahamba ethelele ubuhlungu kodwa wayengashiwa. Inkinga yakhe yaqalishiwe. Uma bemshiya ayisebuya onke lamapheni ezemzimbeni. Why mayishiwe usesele uJesu ngumuntu. uJesu ngalesi sikhathi mayethi ngomile usele ungumuntu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ke sekufanele lento ayivele ayithole engumuntu.
athwala izono zabantu enguNkulunkulu ngoba maye uNkulunkulu isono asikwazi ukuthi akuye manje lezono fanele ayithwale engumuntu ukuze athwalele umuntu. Uyamemeza uyakhala esiphambanweni engumuntu uyamemeza ukuthi nginxaniwe. Ithi uyabona kuleso sikhathi leso uNkulunkulu wayesesukile kuye esele nje engumuntu. Mawuzofuna incwadi yamaHubo chapter number 22 beprofeta ngaye verse 15 ithi kuye amanga ami omile njengodengezi ulimi lwami lunamathele olwangeni ungibeka othulini lokufa. uJesu uyayizwa manje le pain uyayifika leyo ukuthi zonke izinto ziyenzeka kakhulu kusho ukuthi ngamanye amazwi lento yokuthi amemeze ukuthi ngomile bekufanele izwiwe uye engumuntu angayizwa enguNkulunkulu. Bathe abantu bethi umemeze ukuthi ngomile bathi ngomile mawufunda kuMathewu 27 verse 34 ithi bavele bathatha ilula ithi bamfakele uyiwayini elanovinika balinyusa baliletha kuye ithi walinambitha kodwa akaliphuzanga. Kanti fakazela isiprofethi esencwadini yamaHubo 69 verse 21 athi khona bangiphuzisa beprofetha naye kungenzeki uthi bathi wangiphuzisa iwayini laba ithi wangiphuzisa uvinika waba ukudla kwami. Abesethi-ke bangiphuzisa iwayini kwangukudla kwami. Besethi-ke uvinika kwafanele ngiphuziswe wena wawunqaba uJesu. Lo vinika lona uthi manje kwafanele aliphuze leli wayini. Kwafanele angaliphuzi leli wayini. Isizathu esasenza uJesu ukuthi awunqabe uvinika anqabe le wayini isizathu uJesu kufanele imishini yakhe ayiqede engadakile. Kufanele imishini yakhe ayiqede ingekho into emlekelelayo. Kufanele ayiqede imishini yakhe kungekho into ezomenza ngoba kusasa uzoyinqoba uSathane athi ngani ngamnceda lo muntu. Ngamanye amazwi ikholwa manikele laba senkingeni akufanele kube lezinto okuthiwa zakunceda enkingeni kodwa kufanele ube naye kuphela. uJesu wake woma emzimbeni woma ewumuntu kanti akuphelelanga lapho woma futhi nasemoyeni. uJesu woma nasemoyeni. Mawuzobona lento yokoma emoyeni ukuhlukana phakathi komuntu noNkulunkulu. Bathu umuntu womile emoyeni usuhlukene umuntu kanye noNkulunkulu. Manje yazizwa ingane kaKhora uma ufunde kwathi yamaHubo 42 nomuyise esegqijiwe phansi eqabele noNkulunkulu bese zithi ingane zakhe njengendluzela yomela amanzi kanjalo umphefumulo wami womela wena. Noma ngabe msekile kodwa uNkulunkulu mawuthi wahlukana naye uNkulunkulu usomile athi mawuzofunda athi encwadini yamaHubo 63 verse 1 uNkulunkulu wena uNkulunkulu ngiyafuna umphefumulo wami ngiyafuna umphefumulo wami womele wena. Abesethi encwadini yeSambulo senzohlala phansi athi abasalaphi bebona abake mabeke wamukela uJesu awusalaphi awusoni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lento yokuthi uJesu abe umuntu kwafanele yena ome ukuze thina singabe sona. Uyabuza mayibheke esiphambanweni athi esiphambanweni uma kwenziwa kanjena emthini omanzi kazi komile uzoba njani. Manje wenzela thina esaseni lethu ukuthi singabe sisalapha uyobe seyilusile njengewona egameni likaJesu. Amen. Angithathe lithuba bazalwane ngibingelela kakhulu egameni likaJesu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukubingelela bonke abazalwane, ngibingelela abafundisi, amabishop, abafundisi, amabishop, abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngicela ukubingelela u-Archbishop nomama wakhe. Amen. Ngicela singenele kuyona singabisisa yona
19 verse 18. Verse number 30. Wathi ukuba uJesu ewamukela uViniga, wathi ufeziwe, wakhe bisikhanda wafa. John 19, verse number 30. When Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished," and he bowed his head and gave up his spirit. Amen. Ngicela sikhulume kancane ngalo daba sisemazweni kaJesu esesiphambanweni. Lithi iBhayibheli uJesu emva kokube esewamukele uViniga wathi uphelele noma uphelile. Amen. Masifunda khona lithi it is finished. Ngifisa ukuthi sithi kwenza ubulungiswa obuncane ngale ndabanyana ethi it is finished bese ngihlala phansi. Belisebenzisa leli gama egameni lesGreek elithi tetelestai. Uma bethi tetelestai babheka noma leli gama elithi tetelestai lisetshenziswa uma umpristi ehlola imvu, athi uma ehlola elungele ukuhlatshwa, hlatshelwe izono zika-Israyeli, engeke ize lezono iqede, kodwa lezono iyayimboza. Abese efika ayihlola, athi uma eseyihlolile abese ethi tetelestai, okusho ukuthi ikulungele. Leli gama elithi tetelestai babelisebenzisa uma kukhona umsebenzi eqashiwe, athi mayiseqedile ukusebenza abesefika ethi tetelestai, ushuthi uphelile. Leli gama elithi tetelestai igama athi abanye bekusetshenziswe uma umuntu ezokompoza iculo lakhe, athi mayisekompozile waliqeda esazi ukuthi ayikho into ezoedwa nento ezokhishwa, abese esho lamagama ethi tetelestai. Leli gama elithi tetelestai igama umpristi obethi uma uIsrael usungaphandle wonke abese ephuma uma imvu eseyihlolile wayihlaba waqeda wachela ngegazi layo phezu komphongolo wesivumelwano. Mhlambe kafishane la kwi-altar noma bekukhona ini, kukhona into lo mpristi, ngoba ngifuna sibeke lo mpristi bese sibeke uJesu bese ngiyayeka. Lo mpristi ubengena ngaphakathi kunento eshodayo kuyena, noma eshoda la ngaphakathi, noma ngeke ngithi kunefurniture kuze kube lula eshodayo. Bekukhona umphongolo wesivumelwano, bekukhona uthi lesibani emphongolweni wesivumelwano bekunemesisithi bese kuba nengelo sezuthu. Bekukhona umcengezi wamanzi, kodwa lo mpristi ubeshawa ukuthi bengenaso ihlalo. Umengena ngaphakathi ubengena enze umsebenzi wakhe aphume aqede. Kodwa lo mpristi emfuna ukugcina ngaye uJesu, yena uthe mayiseqedile ukwenza lo msebenzi wayiseba nesihlalo, wahlala eceleni kukayise uNkulunkulu. Manje lesifika la uJesu esho lawa mazwi ethi tetelestai noma ethi it is finished. Uma ke wena
Jesu usho lamazwi bekade bewasebenzisa ngale ndlela ufuna ukuthini sengiyafana kusho ukuthi uJesu uthi anase umhlolile awutholanga icala abasethi Caiphas umhlolile awutholanga icala abasethi inhlangano yamaJuda iSanhedrin ayitholanga icala abasethi uPilato umhlolile naye akatholanga icala abasethi uHerodi umhlolile naye akatholanga icala abasethi uPilato again ushuthi uJesu esho njalo usethi-ke ngikulungele ngifanele ukubadonsa nobageza amamboziso kodwa ngiyayigeza ngiyayithethelela amanye amagama thethelesta uphelile yena umuntu oseduze kwakho uthi kuphelile akunayiphambeko akunayinqalekiso akuna-breakthrough akuna-healing engenziwa omunye ngoJesu kuphelele wangena ngani wangena ngenyama yakhe iBhayibheli lithi kwadabiseka umpristi waqala ukuthi adabule ingubo yakhe ngoba kwakuyisuku lazohlatshwa khonini kodwa nompristi wabonakala edabule ingubo okusho ukuthi first izono zethu zihlanziwe silitholile iwunde lingenasini elithethelelayo liqede siphele nya amanye amagama uJesu uphelele uyena umuntu elifanele uhleli la nje izono zakho zithethelele hayi ukuthi zimbozi akekho umuntu osazobuyele akubuze izono zakho zithethelelwe thethelesta kuphelile thethelesta it is finished Baba ngiyacela thanda ukubingelela ibandla elihle igama thanda ukubingelela indlalifa zezulu ithi ulapha nje uNkulunkulu akafuna
Bazalwane, ngibonga nje umusa ukuze kushayele isikhathi ngisekhona. Umusa bathandekayo. Akukho nokungcono engikwenzayo. Akukho nongithi nginabo. Mhlambe okungibekile kepha nje umusa kaNkulunkulu. Ngiyabingelela ubuholi bonke bazalwane. Ngibingelela ubaba nobesephumile. Ngisho njalo ngithi ngiyathoba ngaphansi kogcobo lwakhe. Ngithatha elobudodana. Amen. Lolu hambo ludinga inhliziyo ehlakaniphile. Udingeka inhliziyo ezathi noma izinto zivuka endleleni bese yona ifuna umoya kaNkulunkulu. Udingeka inhliziyo ezathi noma izinto zenzeka kepha yona ihlakaniphele ukulangazelela uJehova. Ngizomemezela izwi elesikhombisa. Uzomfundela uBabuduli. Utholakala uJesu ememeza ethi Baba. Oh Nkosi. Uthi Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Uma ikade ufunda uBabuduli, ngifuna sibheke ukuthi kungani uJesu ebathi mayibiza uBaba uNkulunkulu athi kuye Baba. Siphinde sibheke nokuthi kungani ekhathi izandla zikaBaba ukuthi lo moya awuye kuzo. Verse number 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Jesus. Ithi incwadi yaseFilipi eyesibili wathi enesimo esifana noNkulunkulu kodwa akazange asho ukuthi into yokulingana noNkulunkulu ingukuphangwa njalo uNkulunkulu kepha bayamisa uthi Baba. Uma efika ethuneni lebembeli uLazaro uphakamisa amehlo uyamemeza uthi Baba ngiyabonga ukuthi wena ungizwile futhi bengazi ukuthi ungizwa njalo. Misa ngoBaba uma engena eGetsemane uthi Baba uma uthanda wena masadlulele sisika kepha kwenzeka yamintando kepha yakho. Umisa ngoBaba nalapho uyayinciphisa ume ekutheni uNkulunkulu wasithambisa wathi wayithandiswe kodwa wanikana ngendodana ezele yodwa. uJesu ngaso sonke isikhathi uyibambile iposishini eyokudodana kuNkulunkulu mabalisho ukuthi wayinaso isimo esifana noNkulunkulu kepha kazange bamphanga. Ukulingana naye. Nasisiphambanweni uyakhumbula ukuthi nakuba intethelelo izenayo umpostoli yathi khona uBaba asezulwini afuneka yenze intethelelo nekuyilethile yakuthi Baba bathethelele. Kunalento asifundisa yona ngobuntwana. Umntwana noma umntwana uhlula abantu abaningi. Amadoda uthi ngelinye ilanga uthi angathola ithayitilinyana ebandleni asibone semkhulu kuBaba athathe imthwada leyo akaphume. Kanti
uyasuka kubaba, uyasuka naku-Amerika, usuka ngaphansi kokhuseleko. Abanye bawafulathele amakhaya ngesalari yokuqala, wabashiya abazali, wabehluleka ukuba yindodana ekhaya. Uthi baba, cela ungifundele incwadi ezomphendulela ukuthi why. Ethi baba, is in Genesis 22, Genesis 21, verse 15, ume ku-17. Genesis 21, 15 to 17. Verse 15. Verse number 15. Amanzi esephelile emvabeni waphonsa umntwana phansi kwesihlahla. Waya wahlala phansi kukhashana phambi kwakhe. Kungathi ibanga lokuphonsa umcibisholo. Ngokuba wathi ngingebone ukufa komntwana. Wahlala phambi kwakhe. Waphakamisa izwi lakhe wakhala. Verse 17. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Jesus. Ingelosi kaNkulunkulu yamemeza My God. isezulwini yathi kuyini Hagari ungesabi ngokuba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Umama uHagari aqoshiwe nendodana yakhe emzini ka-Abraham. Lithi iBhayibheli babahamba endleleni kufika isimo sokuthi baphelelwe amanzi emhlabeni. Lithi kuyabuya kuye ukuthi umntwana akenzeke afe ngoba amanzi okumnika besekho. Lithi iBhayibheli wayengasona kangakwenza lo mama. Lithi wamthatha umntwana wambeka ngaphansi kwesihlahla. Lithi wasuka wayoma endaweni ethize. Wathi kuye, angifuni ukuze ngimbone umayefa engikuthandayo ngeBhayibheli. Lithi yena uHagari baqala waphakamisa izwi lakhe wamemeza elila ekulula. Kodwa uNkulunkulu wezwa izwi lomntwana. Akamzwanga unina mayekhala, uzwa umntwana mayekhala. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wezwa esezulwini masinyane. Ingilosi kaNkulunkulu yaphendula yathi, Hagari uyini akakwenzayo ngoba uNkulunkulu uzwile ukukhala komntwana. uJesu ubambelele ebuntwaneni ubiza uNkulunkulu ngobaba ngoba uyazi ukuthi ubaba uyashesha ukuzwa izwi makukhala umntwana. Lithi iBhayibheli ingilosi kaNkulunkulu yaphendula same time. Ayizange ilindele ukuthi yehlise emhlabeni. Yathi uNkulunkulu uzwile ukukhala komntwana. uJesu besifundisa ukuthi lapha emntwaneni uyazwakala kuNkulunkulu. Uma uhleze emntwaneni uyashesha ukuzwakala kuNkulunkulu mawukhala. Ingakathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Jesus. Uma sibeka izandla ungani akhethe izandla zikababa ukuyisa umoya kuwo. Kunezandla. Uthi uDavide mayekhuluma nengilosi eyafika kuye. Uthi nginomuntu kakhulu. Kungcono mangiwele esandleni sikaNkulunkulu kunoma mangiwele esandleni somuntu. Ukhethe isandla sikaNkulunkulu. Uthi ngiyasaba ukuwela esandleni somuntu ngoba isandla kaNkulunkulu isasivamile ngomusa. Uma ebheka esithambaneni uyayibona izandla. Uma ebheka phansi ubona izandla ezazimhudula. Uyayibona nezandla ezazimthenga. Uyayibona nezandla ezazimkhandela emvomqhele zimthesa wona. Uyayibona nezandla ezamkhumula ingubo zakhe zamphathisa esibomvu. Kepha wakhetha ukubheka phezulu. Uma ebheka phezulu
ingilosi akhona namaserafini kanti uJesu wadlula ezandleni zengilosi wadlula nasezandleni amaserafina kapha waphatha izandla zikaBaba uthi ngiyayibeka umoya wami into eyamenza ukuthi abeke umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu ingoba bekazi uKristu ukuthi indlela le ayipheleli la esiphambanweni iyaqhubeka uzodinga lo moya bakufuneka ukuthi awubeke ezandleni eziphephile ezandleni ezizowulanda ukuze makasela udinga akazuluthola usindile uthi uJobe ngiyamazi umhleli wami ngiyazi ukuthi ukhona uthi ngiyazi ukuthi ukhona umhleli wami uthi ngiyazi futhi ukuthi nasekuphela kulokuma ethulini uthi ngiyazi ukuthi ngiyombuka ngingenawo amahloni ngoba uNkulunkulu ungumhleli asibuka ngesenomusa noma inyama yethu uthi noma isikhumba sami sesishabalele kepha ngiyakumbuka ngithokozile bakhona abahleli abathi bakufika inkinga bebayichaza umfowethu wathi kunesikhathi sokusa nesikhathi sele bakhona abahleli ukuthi bakufika isikhathi sayinkinga bakubhekele indlela nokuthi bawufika ngelinga esibhedlela uza ne-medical aid yakho basifone bathi medically advanced exhausted bakudishane bakushiye khona lapho